Afushane sila i-vendor ke isico sesekhunda isifundazwe eMpumalanga place of the rising sun. Mina ngicela pastoring sihlelile la nomelapho endabuko ungumthandazi umelapho usho ukuthi senze ngokukholwa aphinda sebenze futhi nangendlela yesintu yabona. Kodwa ukuzwa kwabanzi uyena kuzobe sesithathe sibeka kunjani? Siyaphila ngijabula ukuthi uzofika la endaweni yase-Ivenda. Igama lami ke ngokomoya ngomama lethu Khanya ngokwabalaphi bendawula bodabuko ngumkhulu Magawulegijima. Insizwa ke yakandaba, insizwa ehamba nezalukazi ke namakhehla ngokuhlukahlukana kwazo engeke ngikwazi ukwenaba ngabo manje. No sizolithola ithuba sikulethele lonke udaba ukuthi usebenza kanjani. Kodwa kafushane ifocus yethu namhlanje udaba lwamanzi yabona. Siyazi ukuthi nje manje umuntu ohlela ukuthi uyofaka abantu emanzini. Ngifuna sibhekela ukubaleka kwamanzi nomuntu. Amanzi abaluleke kakhulu emzimbeni womuntu. Masingabuka ke ngokwesayensi ngoba ngithanda ukuyithatha ngapha nangapha. Ngokwesayensi i90% yomzimba amanzi. Kungakho ke sithi amanzi it's our main source. And mawubuka ke nomhlaba kwawona ngaphansi komhlaba sinalenkolelo ukuthi kuamanzi. And amanzi awukuphila. Ngisho izihlahla lezi ezikhona ngeke siphila amanzi angekho uyabona. Ngisho nemvelo izilwane yani lezi ngezikhona ukuphila amanzi angekho. Nathi ngeke sikhona ukuphila futhi lamanzi angekho. Kungakho sithi kubalekile ukuba khona kwamanzi ke bese siba nenye indlela ke yamanzi ngaphandle leyo ukuphila nje in general. Indlela esisebenzisa ngayo einhlambulukweni ezahlukahlukene njengoba kusasa sizohamba ke siyobona ukuthi siyohlambulula abantu sibahlambulula kanjani. So into ngakushanto eveza la ukuthi kubaleke ukuthi abantu basondelane kakhulu namanzi basondelane nenhlambuluko. So umuntu uma eqhelile ekude nelezi zinto lezi zokuhlambuluka impilo yakhe ingaphazamiseka noma kungaphazamisa kanjani lokho? Ingaphazamiseka kakhulu ngoba uma sihamba la empilweni sihamba sihlangane nabantu. Abanye abantu esihlangana nabo asibazi izolo labo ukuthi basuka kuphi. Uhlangane nalomuntu, ukuhlangana naye lo muntu lokho sekukhona ukungcola okuzoba khona. Awumazi lo muntu usukaphi. Ezinye izinto futhi sihamba ezinye indawo mhlambe ebengafanele siye kuzo or ebekufanele siye kuzo. Ngokufika kwethu kulezo ndawo kube khona izinto esesifike sesiyazithola futhi manje esizodinga ukuthi senze njani sihlambuluke. Ezinye ke futhi zeyinhlambuluko ke kuba amacala mhlambe wabokhokho izinto ezenzeka kudala emandulo. Abanye abafuna ukuhlanjululwa ngemhlambe kunamacala ababewenza fanele bahlanjululwe kahle bazokwazi ukuhlala kahle babuyeke kahle. Kwezinye ikhathi kuba nanomsamo futhi uthola ukuthi umsamo nawo ungcolile udinga ukuhlanjululwa. Kodwa wona noma ungadingi iprocess yasemanzini unendlela yawo but ukuhlambulula kubalekile ngeindlela eziningi ngoba kwazi kwavaleka inhlambuluko awusahlanzekile kwawena. Abesayensi bathi ke kune magnet uyabona maku positive no positive ngapha akuzukusondela kodwa positive no negative kuzosondela. Manje mawumuntu wena ke ongcolile ngapha uphethe ukungcola ufuna ukuthola izinto ezinhle izaba khona ibalance la pastor. Angiboni kanjalo. Manje kubalekile ukuze ngireceive lokho kukhanya nami mangihlambuluke phela ngibe clean ngizokhona ukubona lezi zinto eziukhanya nezinhlanhla ezizovela. Uqalile ukuhlambulula abantu. Ukuhlambulula abantu mangikhumbula kahle ngaqala ngo2021. Yebo. So far abantu osobagezile mhlawumbe ithini feedback? Are they happy? Into zabo hamba kahle? Ba happy kakhulu. In fact mangiqala kakhulu ngezinto zenhlambuluko. Strictly ngangihlambulula labantu ababenenkinga zomsebenzi kakhulu. Ukuthi angikhona ukuthola umsebenzi. Ngisabathe ngiyazama sengenzelwe konke ekhaya sahamba sawuphaphatha. Bengidila kakhulu nomsebenzi. Kwaya ke kwase kwanda ke ukuthi okay sengingageza ngalokho. Nakhona futhi uqhubeka kwami ukugeza ngihlale ngivulelwa abantu abadala. Ukuthi sewungenza ke lokhu manje sewungenza lokhu usebenzise lokhu kanjalo. Njoba uqale ngo2021 2021 Yeah. 2021 so akekho umuntu okule 20 kule minyaka lemithathu mhlawumbe leya
emini ngicabanga oke wabuya wathi mina ngageza kodwa izinto zami sisemnyama akwazi ukubhekana nento enjalo uma ukwabana nayo wayisolva kanjani the only issue engingaba nayo kunomuntu okwaba ne delay kunentombazane engangisebenza la originally yaseThekwini kodwa beyihlala ngala okwakhe kwangimangaza ngoba umuntu beketha ngangena ngahlanjululwa ageze kuyothi kuphela inyanga kube sekuthola ipositive feedback but eyakhe kwaba inkinga because kwazi kwaphela mhlambe about 6 months engawuthola umsebenzi elokhu ebuya kanti indaba kwakufanele kuze kusuka umama yakhe le eThekwini eze ngizokhuluma naye because kwakufanele nje yena uma wakhe ukwenza kakhulu izinto zenkonzo kwakufanele uma wakhe ahambe nje emsamo akhulume nogogo ugogo yena okwakuyena owayekade phethe inhlanhla lezele lakhaya futhi owembethe lo mntwana ngoba ngokuzaleka kwakhe umbethwe ilesalkazi so kwakufanele kulungiswe le ndaba ke bese umsebenzi uyaqonda so it's not always ukuthi umuntu masimgezile 100% uzowuthola same time omunye kuyenzeka njengale case ebengibala manje so lento oyiveza kabushane la iveza lokuthi kunabantu ongenzeka usolumelaphi njengamanje umelaphi othile wangilapha wangigeza kodwa into zami sisemnyama asolumelaphi kanti lento imbambe emsamo kunezinto nje ufuna ayilungise lapha emsamo nabakuba abaphilayo kuze akwazi ukumaneda usho ukuthi injalo namanye mazwi abantu abangathi izinto zabangalunganga asolumelaphi akakabuka ukuthi emsamo idalo zakhe ngihamba kanjani lokho kunjalo pastor ngoba yonke into iqala emsamo singageza namhlanje nakusasa kodwa izinto mazingalungile kahle emsamo kuzovuleka isikhashana esincane emva kwalokho kuphinde kuvaleke futhi mawukade unenhlanhla kodwa nje umsamo ngeke ngithi iyona ngithi yayo yonke so ukuthole kanjani ukuthi lento ibambe emsamo wabe senibuyela phansi nhlala phansi uyamhlolela mhlawumbe kukhulume umoya manje kukhulume idlozi ukuthi hayi nayi la sala khona noma hayi wahamba wahlola yena sami komunye wabese kuthi hayi mani isala lapho kwezakala cha pastor into yangisiza kakhulu yebo pastor kunjalo wabe sengilethela amaphupho ukuthi manje uphupha kwenzeka kanje ngathi ngase ngimbuza ukuthi hayi uphu mama ake ungilethele yena akeze la ngaphakathi wafika umama vele wathi safika nje ehleli ngimbuka ngathi hayi mama kunendaba kanje ekufanele ngabe siyayilungisela umntwana noma ephushweni yayingavelanga ukuthi kwakuvela umphushweni ukuthi akubizwe umama impendulo ngizosithola ngokufika komzali wakhe so kwathi ngokufika komzali kwakhathi izinto zikhona ukulunga ke abantu bendawo baningi kakhulu abantu bayakhala baningi sebahambile balapha nawo umwela bendabuko bakwethemba kanjani abantu ukuthi bangeza kuwe ikubo bathembisa bona hayi mina okwami okokuqala mawufika uza la sihlola amanani ethu okuhlola sasephansi angicabanga ukuthi kunoma lapho usahlola ngale mali engihlola ngayo kule ndawo le kanti okwesibili ngeke ngagijimisi inkomo yami phambili iqala ngiye ngithi umuntu akakhanyise ngaloko akhanyisa ngakho uma eseqedile ke bese izinto zakhe zikhanya bese uyabuya ezobonga kodwa ke angeke kubaleke ukuthi bakhona ke nalabo ababalekayo uthi sekulungile umuntu athi ngiyabonga kulungile hey ngizoza ngizokubona anyamalale abuye futhi abuye mayisesenenkinga lokho kuyenzeka kodwa ngeke ngithi ke as long as umuntu ekutholile abekuzelela ekhaya kulungile so kubantu asebeke befika la wabahambisa emanzini uma bebuya abantu abanjalo bayakhokha futhi njalo bebuya uzomlisa mhlawumbe esiwashweni enhlambulweni njalo kuyakhokha noma hayi kuba nomehluko wenzakala lapho indlela omtreatha ngalo muntu loyo esimese client lakho regular client no hayi ukhokha mawusaqala mawusujwayele ukulokubuya la sithi baphathe imali emhlophe mhlawumbe kwesisikhathi nephakethe lamakhandlela amhlophe sizokwazi ukuthi sibakhulekisa awukhokhi njalo unale treatment oyithathayo ngaleso sikhathi unless mhlawumbe sesidila nento ehlukile singakaze siyithinte engadili nenhlambuluko kodwa sivale ukuthi amanzi ayasebenza kakhulu abantu abasondelana kakhulu namanzi abantu abeze kuwe e-event uyobafaka emanzini abeze bukima abantu e-event bazofakwa emanzini unenkinga yokuhlushwa yichitho woza la event unenkinga yokuthi mhlambe ekhaya bakhona ukugezwa khona umuntu owayedlulile ngokwesikhashanyana sizokugeza ngokwesintu but uhamba yolungisa ekhaya woza la event sizokunceda ngaloko unenkinga kwezinto zabantu abadala mhlawumbe abanye abangahlambulukile kahle ukunezinto ezenzeka buya sizogeza ngendlela yakhona unenkinga yezinto zakho ezivalekile ngoba khona abantu abazalwa nezinhlanhla
fanele bese siyahlambuluka iphinde ibuye lenhlanhla mhlambe ke esivalekile ubuya khona la usizo lukhona thina sohlala silinde umuntu ozodinga usizo iminyango ivuliwe la ekhaya ukuthi la ngiyayithanda ke show ukuthi la uma ubusa emanzini akufani ukuthi nje umuntu uyobhukuda kusuka insila kodwa kusuka insila kamoya kunjalo khona kusuka kamoya njalo hayi nje uthatha abantu ngoba phela kuyenzeka ukuthi umelaphi nje isabani lapha babhukude nje kufanele ukuthi umuntu bevakashile nje uphume insila kodwa still amathunzi akho amthe ngqi hayi pastor lapha siyosusa insila sisusa insila yamoya ke nawe uzoyibonela ke pastor mina ngiyithi indawo esiyisebenzisayo fanele ibe nempilo ngoba namanzi pastor ungawabona eclean mayehamba ne kanti lamanzi ahamba aclean kunama chemical lengaphezulu asemoshe lo mfula mhlawumbe asene acid aseclean kodwa akusubo lobuclean bemvelo so indawo ekufanele siye kuyo indawo esizobona imvelo ukuthi sakhona ukuphila lapha nathi ke njoba siyabantu bemvelo sizobona ukuthi sizokuthola ukuphila lapha asivale ngelithi sesiyavala ngithi yabo sivale ngelithi uneziba sakho lafaka nabantu noma njalo kunomfula ngoba phela abantu baneziba zabo bathi hayi lapha kuneziba kunento yami ehlala lapha le yamfula bese ngifaka abantu khona wena isima kanje into yakho cha mina anginayo into yami anginaso isiziba sami because nginokubafaka la kule ndawo nginendawo ezintathu enginokubafaka kuyo ngesinye isikhathi ke kusho umoya ukuthi hayi laba bafanele bahanjiswe endaweni ethile kodwa anginayo indawo yami specific ngithi hayi le yami ungangithatha noma ungise kumuphi umfula pastor mangikhulekile masikhulekile sazila ngizongena kulo mfula sigeza abantu baphila cha anginawo